Sinibingelele, sinamukele bantwana bekhehla. Sithemba abantu bayaphila. Namhlanje ingane zakithi angidlali, ngiphumile ekudlaleni, ngithunywe yikhehla lapho ukuthi nginikeze nansi induku. Ngoba baningi abantu abahlala bengikhalela ngezinto zemali, izinto zokugembula, mkhulu kuhlanganiswa kanjani. Ngoba iningi lenu aninazo lezi nduku enjengomhluma kaNhloyiye noma azitholatholakali. Sizothaka ngendlela elula la. Ngicela abantu ba-understand ukuthi le nduku enizoyithaka la inemikhuba. Uma inemikhuba kusho ukuthi asisekho esigabeni somuthi, sesisesigabeni sani semimoya. Sizokhanda umoya, sizovusa umoya thizeni. Njengoba ngiphethe la amafutha kaMantindane lawa, sizovusa umoya kaMantindane, sizokhanda isipoko sikaMantindane, uyangi-understand. Ukukhandwa kwalento akungekho ngoba ukuganga into yomkhulu endala le, noma umkhuba womkhulu omdala ababewenza phambilini. Anginayo mina lesi silwane esiphila, ngikhanda kanjena nje, ngithola amafutha then bese ngihlanganisa ngendlela engihlanganisa ngayo, iyona ndlela engazi ngayo. Angikufundise-ke la mkhulu noma sicathulisane la khehla ngenduku ejule kakhulu engiyaziyo. Le nto le ungayenzi uma wukuthi mhlawumbe uwumuntu osabayo, obuya acabange ezinye izinto la. Angibuye lowo muntu lowo mina, ngifuna umuntu owaziyo ukuthi umuntu usebenza kanjani, uhamba kusiphi isigaba, uphela kusiphi isigaba, hhayi abantu benganekwane. Uzodinga-ke isitsha la. Isitsha uma ngikhuluma ngesitsha ngikhuluma ngala uzofaka khona le ndoda noma la uzobophelela khona le ndoda. Kungaba ibhodlela, kungaba igona, kungaba intindili, kungaba uphondo lwelokhuzana lenkomo, mhlambe inkunzi mhlambe emnyama. Ufuna inkunzi emnyama noma imbuzi emnyama, uthole lezo mpondo ey'kanjalo. Ukhanda le ndoda le, ukuyikhandela indlu yayo la izohlala khona. Okay, induku ozoyidinga zokuqala uzodinga la mafutha la, amafutha akho kaMantindane okuyiyona nhloso enkulu, okuwuwona moya zizowuvusa lo. Kodwa manje asikwazi ukuwuvusa ungenalo ithambo thizeni ngoba asinalo ithambo likaMantindane. Sizothatha ithambo likaXamu. Uma ngikhuluma ngoXamu ngikhuluma ngebheke ezansi. Uma sithatha-ke le thambo likaXamu sizobe sesihlanganisa nala mafutha lawa. Kodwa-ke asikayi-ke lapho-ke, siqale ngey'nduku ezibalulekile noma iy'hlahla esizoy'faka phakathi. Ngoba zizovusa, sizodinga ovuka. Ovuka-ke bahlukene, ake sibale laba abathathu nje esibaziyo abajwayelekile. Sinovuka emalibeni, sinovuka kwabafileyo, sinovuka usehla ngengubo, okuwuvuka lo oyigxobo, uvuka oyikhubalo kahle kahle, uvuka wemithi. Uvuka owelokhuzana I mean wamathambo. Bese uthatha ilokhuzana, amaphakama, ngoba kufanele siphinde siyiphakamise le nto le. Amaphakama akho-ke ozowathatha ahlukene kathathu nawo. Uzothatha iphakama imfenkawu, iphakama elaziwayo leli phakama nje elimila ey'hlahleni ezinye leli eliney'mpande ezimhloshana. Then bese uthatha iphakama lomngamanzi, isihlahla umngamanzi, umuthi wamakhosi. Uzothatha iphakama lakhona elimila kuleso sihlahla leso. Uphinde uthathe iphakama lelokhuzane lomlahlankosi, uhlanganise nawo lelokhuzane, lamaphakama ahlangane wonke ndawonye. Then bese uzothatha amakhubalo wakho abalulekile azothinta ini, umsamo. Uzothatha umadlozana, uzothatha intumbadlozi, bese uthatha uthathe iy'khokhelo. Yes, uthathe iy'khokhelo. Ngithe intumbadlozi, ngathi umadlozana, ngase ngithi iy'khokhelo. Izinduku zakho lezi zane zasemsamo zokuthinta umsamo, zokuphakamisa inhlahla emsamo, ngoba le nto le umsamo nawe njengoba uwumuntu uhamba. So sidila nalo msamo owuwena la kahle kahle, hhayi ukuthi khona la kuthwetshulwa khona, no akuthwetshulwa ndawo, kuthwetshulwa kuwe kuphela, kudilwa nawe la. Bese sithatha iy'nduku zethu zokuthwebula. Iy'nduku zokuthwebula-ke zihlukene. Sizoyihlukanisa kangaki? Kathathu nazo. Uzothatha umthwebulo, khona umuthi odayisayo leyo okuthiwa umthwebulo, uyatholakala komama nje, banawo omama laba abachithayo. Kuzoba umhungulo, igxolo, uthathe umuthi wakhona futhi uthole ilokhuzana, umlutha, igxolo.
yowu-3 le mithi iyimithwebulo, imithi yesalamuzi, iyimithwebulo le mithi kuzofanele ibe khona kule nduku yakho. Bese uyadlula futhi lapho uzofuna induku yokuthi ukwazi ukukhuluma nayo le ndoda yakho noma le ndoda oyikhandayo. Sizodinga ummemezi ngokwehlukana kwawo, ummemezi obomvu nommemezi omhlophe. Ihlanganise le mmemezi le, bese phinde futhi uthola induku ezokwenza ukuthi izinto zisheshe, izinto zikhaliphe, izinto zihlakaniphe. Uzothola umayisaka obomvu, uthole nomayisaka omhlophe, bese ufaka umunyu omhlophe. Uyihlanganise futhi lezi nduku zakho kamnandi, ungatatazeli. Hlanganise kahle lezi nduku zakho, uyiqothe nga-1 nga-1 nga-1, ihlanganise kahle. Ngoba ngiyihlukanisa nje kanje ngiyibala ngamaqembu, nawe wenze kanjalo. Ebese wenze kanje, bese uthole ilokhuzana, inkukhu emnyama. Ifanele ibe mnyama gogo, ayikho enye indlela. Angazi-ke uma uyisaba inkukhu emnyama, but uzothatha inkukhu emnyama. Inqume le nkukhu emnyama le, thatha le nyongo yakho yakhona le nkukhu emnyama le, uhlanganise nalo muthi wakho lo, ugaye, uhlanganise, ufake nalamafutha lawo, hlanganise lento le, ihlanganise. Usuyihlanganisa yonke-ke ndawonye lento iba isitafu, ihlangane ibe isitafu. Usuyifaka kwile ndlu le ozobe uyikhethile. Kuwena ukhetha yiphi indlu, mina ngikhetha le, wena mhlawumbe ubungakhetha intindili, mhlawumbe ukhethe uphondo, ukwena ukhetha ini. Uhlanganise le sitafu lesi, bese uyifaka kuphi, phakathi kule nkukhu le, uyivule le nkukhu la phakathi, ushuthe-ke phakathi kule nkukhu le. Uyithathe lento le uyigqibe somewhere okuyindawo ephakeme, mhlawumbe intaba kanje. Ngirekhomende intaba uma usuke uzokhanda uMantindane, uthole intaba. Angazi ngibalile ubheke ezansi, ngithe faka ithambo likaXamu, ungalikhohlwa ithambo likaXamu. Namafutha akhe ungawafaka uma unawo. Uyiyeke lento for 3 days, ungeqi kulo 3 days, uyiyeke for 3 days. Uma ubuya lapho uzofike uthathe le lokhuzana, ukhiphe lento yakho. Uphethe ini njengoba ubuya? Uphethe ubisi lembuzi, uphethe inkukhu emhlophe, uphethe amaqanda awu-6 noma awu-3 uma engekho u-6. Uma ufika nalamaqanda, into yokuqala ubulala wona lamaqanda, uwabulalela kule ndawo le la obeke khona le lokhuzane yakho. Qeda lapho, nawuqeda ukubulala lamaqanda la, usuthela lolu bisi phansi. Usuyakhuluma nale ndoda le, madoda ngizolilanda kanje, umsebenzi ukanje, nawu umsebenzi omele wenzeke. Ususuka lapho usunquma le nkukhu le emhlophe. Unquma le nkukhu, ukhipha inyongo, uyifaka kule lokhuzane, kule ndoda yakho, noma ngabe yikona noma ngabe yini le ozobe uyiphethe. Wenzani? Uyayihlambulula lento le. Usuyayithatha lento le uya nayo emfuleni. Uma unendawo ewunomfula la amanzi ahambayo khona, uphethe imali emhlophe, ufike uyayihlambulula, sakuyichela kanje, ungafaki phakathi amanzi cause azoyona. Usakuyichela kanje, ukhuluma ukuthi ihlambuluke njengoba usuhamba nayo uyoyisebenzisa la uyoyisebenzisa khona. Uma ufika ekhaya, uzofika umise iy'bani eziwu-7 ekhaya, uyimise le ndoda, uyibike ngempepho, ushise impepho, uyayibika le ndoda ngendlela oyibika ngayo ekhaya. Wena-ke owaziyo ukuthi ukhuluma kanjani emsamo wakho. Izobe seyiqala-ke isebenza le ndoda. Ukuze isebenze kahle, funa uthole imali engamakhoyini ibe ningi la ihlala khona, uyibeke phezu kwemali yamakhoyini ukuze ikwazi ukuthi iphefumulele ngendlela. Le ndoda, indlela okhuluma ngayo nayo, usebenzisa nalo ithuluzi. Ungaba nayo indlela yokukhuluma nayo ngaphandle kwaleli thuluzi, but ngiyarekhomenda leli thuluzi noma insimbi, ibhele le yasesikoleni. Uyayishaya le nsimbi le, noma ngale encane uyayishaya, maqeda ukukhuluma nayo le ndoda ukuthi kwenzekeni, ufuna kwenzekeni. After sewuphahlile ekhaya, usushaya uhlanga olulodwa la emva kwendlebe kwa-left, olulodwa nje zwi la, ukuze ikwazi ukuphefumula kuwena lento le, ikwazi ukuxoxela izinto ekumele ikuxoxele zona. Ungalindeli imilingo, lento le isebenza ngemfihlakalo, isebenza ngandlela thize. So bafowethu, uma wukuthi ukuzwe ngayo lento le, then bese ikudida, akuyona into ezokubulala le, noma ezokwenzani. Kuphela izoba nomthelela empilweni yakho. It's either
isasebenza kahle ngoba lento le njengoba usuyakhile iwumoya thizeni, so kufanele iphinde ihlanjululwe kanjani njani njengawe njengoba uphila futhi ufuna ubuye ugezwe nani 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 nani. So wena uma uzoyihlalisa nje uyizibile ungayinakile kanjalo izokwenzela amasimba ngobani manje izobe seyimoshakele phela eseyenza izinto okungeke izolo ezoyifunayo. So bafowethu abantu abanga-understand le nhlobo yokugaya noma le nhlobo yokusebenza bengayithinti lento le, bengayithinti lento le, ungalifaki igazi lento, ungalifaki igazi kule nto le ngoba uyimoshile. Angeke ngize ngikwazi ukuyikhuluma mina le. Thokoza bantwana bekhe.